Okay guys, kwakunomsebenzi guys ekhaya eNkandla, yabo. So guys, umama angidrivele angibeke eshow, mina ngiqhubeke ke ngiyidrivele ngize ngifike eNkandla. Ngihamba ngani? Ngehlathi, amahlathi amnyama. Hayi guys, kube nomsebenzi ke, ngibuye guys. Uma sengibuya guys, ngidrive ngeMelmoth, yabo. Hayi guys, ngithe ngisadundubala nezintaba zaseMelmoth guys, qhu, ngithi pha bafethu. Uma guys, laqhuma isondo guys, and hayibo guys, hayi ukuthi liphantshile, liqhumile, liqhumile bafethu. Hawe ma, ngixake ukuthi guys, yini engabe iqhumisa isondo? Okay, I guess vele pressure vele iba high vele, that's why liqhumile. But I mean guys, ngidlule igarage, ngabhalansisa amasondo, like ngenza sure nje ukuthi yonke into right before indlela yami. Yo guys, hayi, so kwakukhona i-bus stop eyayiseduze lapha, ukuthi angiyazi ke nami leya ndawo. Kwakukhona i-bus stop eyayiseduze lapha ya. Hayi guys, ngidrive imoto ngize ngiyifikise kwi-bus stop guys. Ay guys, ngihlala emotweni, I'm like, hayibo, usizo ngizolithola kanjani vele ngihlele emotweni? Akukwazi ukwenzeka lokho. Ayi, ngiphume guys, ngime ngaphandle, ngithi ish, yazi ukuthini, ngifaka ama-hazard khona, yabo, abantu bezobona ukuthi nginenkinga. Ayi guys, ngilayize, ngifaka ama-hazard ke guys. Ayi ke guys, ngime ngaphandle emotweni, ngime ngincike esinqeni, esinqeni guys seYaris, ncike esinqeni seYaris guys, ngiyimisa imoto. Ayibo guys, zidlule iy'moto zomkhulu nogogo, umalume, o-anti, obhuti, osisi, iy'moto zamakhampani guys, zidlule guys, zezwa yini? Ayi guys, ngime, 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 kuqhamuke iYaris guys. IYaris mina le ngihamba ngayo ile encane, yabo, le Yaris le eyidzobi guys. Kuqhamuke le Yaris le emiso kweCorolla guys, ya, imiso kweCorolla, iYaris emhlophe, iNT guys. Ayi, ifike ime phambi kwami, angibuza, ahlusise, angibuza ukuthi kwenze njani. Ngisho ngithi, nasisi, ngixhunyelwe yisondo nkosami and angikwazi ukushintsha isondo, so ngimile la, ngizama ukumisa imoto for abantu abangakhona ukungisiza. Ayithi, nkosi yami, ncese ngane yami, kwamina angikwazi ukushintsha isondo, kodwa into engakusiza ngayo ukuthi ngikumise la, sime sowu-two until uzuthola usizo. Ngithi yebo. Ayisime-ke guys, angixoxele-ke. I think la sisi wathi uhlala eShaka. Hhayi-ke guys, sixoxe, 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 sixoxe guys, siyayimisa njalo iy'moto, iy'moto dololo ukuma guys. Ayi guys, kuqhamuka itekisi guys. Futhi angifuni uqamba amanga guys, angifuni ukudlala ngani, ngithi ngalimisa itekisi. Angizange ngize ngilimise, angizama ngisho ukuzama. Why guys? Mina itekisi ngijwayele ukuligibela and ngiyazi ukuthi abagibele etekisini babanjani. Driver, ungadluli ngisho egaraji, sijahile, sijahile, asifuneli usiziphazamisa, yabo, lezo zinto ey'kanjalo. So that's why nje itekisi nje singalimisanga guys. Hayi guys, lama-ke kodwa itekisi khona singalimisanga. Wehla udriver, wasibuza ukuthi kwenze njani. Ngathi, bhuti, ngiqhunyelwe yisondo laka left laphambili, manje asikwazi ukushintsha isondo. Athi, sisi, unawo ujeke? Ujeke? Hey, ngithi hayi, angiboni ukuthi nginawo ujeke. Emqondweni wami guys, ngicabanga ujeke lo ukuphuza amanzi guys. Athi, sisi, unaso isipanele unumber 17? Spanel number 17? Hey, angiboni. Hayi ke, athi, sisi, zihlala phi into zakho zokushintsha imoto? Siphi isipele sesese isondo eliyisipele? Ngithi nalisebhuthini. Athi, sicela ungivulela. Ayibehle nabanye obhuti etekisini guys, bebuza ukuthi kwenzakaleni. Ayingichaze ukuthi ngiqhumele isondo. Hayi, ubhuti ngimvulele iboots. Uma ngimvulela iboots guys, ayikhiphe le nto. Athi, sisinanko ukujeka, angitshengise guys. I'm like, okay, bengayi-expectile ke leyo. Athi, sisinaso isipanel number 17? I'm like, guys, lo ex omngaka mina bengawu-expectile, bengi-expecte isipanela like labo sipanela u-13, u-12 guys, lezo zipanela ezincane lezo. So nje ayi guys, bangisize-ke guys, bantshintshe isonto and ngathuka guys ukuthi into encane kanje guys iphakamisa imoto, like hayibo guys. Hayi guys, bangisize kubhuti guys, bashintsha isondo. Ngibonge, hayi, behambe-ke. Hayi, nami-ke guys, ngilungele ukuhamba-ke manje guys. Isifundo mina engasifunda ngaleya la ngokuthi akusena wonke umuntu ongakufica usenkingeni adele isikhathi sakhe ami amele wena ukuze asize wena usenkingeni. Abanye abantu nje bazokudlula usenkingeni, badlule ngathi abakuboni, or maybe ke basuke beyikhokhela ngonembeza wabo ukuthi ukhona ozomsiza, angazi. But abanye abantu bazokudlula usenkingeni, badlule.